Ebe. Uzu. Abe. Sompisi kile. Liva. Liva. Kulesa como chevu. Oh, biyadlalsembi bo. Namhlanje kuhlelo lethu Imvelaphi sithi ake sibheke abantu basemabheleni. Abantu basemabheleni baqhamuka nabo phansi kwesigaba esifanayo nabantu basemahlutshini bangamambonguni bonke ke bafike kulelizwe ke bebona ke babehamba noMbhele ukuyena dlozi labo elikhulu okuyena mqambo wesibongo. Kodwa abantu basemabheleni futhi baphinde bahlobane nabantu bakwaNtuli baphinde bazalane futhi nabantu bakwaNdlela uNdlela kaSompisi. Abantu basemabheleni batholakala belapha emgedeni yaseLenge. Kuyavela ukuthi bake baba mazimzimi ngesinye ngesikhathi bebhokelwe indlala kakhulu, kodwa kuthe ngokuhamba kwesikhathi ke base beqhubeka nje nobuzimzimi sebekwenziswa ukujabula ngathi kumnandi ukudla inyama yomuntu. Ngiyakhumbula inkathi sikhuluma ngabantu ngabantu bakwamabaso sathi kwakuthiwa kunuka santungwana kwakusho bona abantu basemabheleni. Angithi ke kuthemva kwalokho ke mase kuqhubeka sebephila kahle behlala khona emgodini emgedeni yaseyintabeni yaseLenge baqhubeka nobuzimzimi baze baqembukela naphakathi. Bathe mase behamba ke laba abazalwa uNtuli bona bahamba nenkomo eziningi okwathi mase behamba kwasuka uthulo olukhulu. Bathe mabefika phansi kombuso kasenza ngakhona kwaZulu bezokhonza kwathiwa ubani lapho kwathiwa laba bona la ngezintuli eziningi beqhamuka lapho base begcina sebeba oNtuli ngesigameko ke bona abakwaNtuli bahlobene nabasemabheleni abaganani ngokunjalo nabakandlela kaSompisi futhi abaganani bagcwele sona sonke ke isifundazwe abantu basemabheleni bakhona futhi nasebahamba bayofika ezansi le Eastern Cape bayatholakala nakhona basabalele nalonke izwe abantu basemabheleni. Kodwa ke abanye mabengabe befuna umlando omningi nemvelaphi yabo bangakwazi uvakashela lencwadi eyabhalwa uSenzo kaKhakhaya ukwambatha ethi iziphuma eguleni iyakwazi ukuchaza kabanzi ngezibongo nemvelaphi yabantu abansundu.